Ngiyabingelela kubabukeli. Siyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba yingxenye yale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozelayo lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Siyacela abantu abalithokozelayo lolu hlelo ukuthi bangakwazi ukuthi ba-donate. I-link yama-donation iyatholakala kwi-bio. Ikhona nenye indlela yokuthi ningazixhasa ngokuthi nijoyine i-membership channel. Ama-super thanks naye ayatholakala kuleli bhathini leli eline-$sign bese libhala u-thanks. Nakhona ungakwazi ukuthi ucofoze khona unikele ngalokho unikela ngakho. Uyazi ukuthi abantu bakudala babenganawo amakhalenda, kodwa babekwazi ukuthi sekuyisikhathi sokutshala noma sokuvuna. Imfihlo yabo yayisenyangeni iphinde ibe kwimvelo. Igama elithi inyanga lisho inyanga esesibhakabhakeni, kodwa futhi lisho nenyanga yesikhathi. Inyanga egcwele ivela kanye ngenyanga, i-full moon. Manje ke babebala ukuthi inyanga egcwele isivele kangaki. Uma inyanga egcwele isivele kathathu, lokho bekubatshela ukuthi sekushintshile isikhathi esisha sonyaka, sekuqala isikhathi esisha sonyaka. Siyazi ukuthi izikhathi zonyaka kuba intwasahlobo, kube ihlobo, ikwindla, ubusika. Abantu bakudala babesebenzisa imvelo kakhulu futhi ukubona izikhathi zonyaka. Uma kuwubusika bebebona ngokuthi utshani sebushile, izihlahla ziwohloka amaqabunga, futhi ubusuku bude kunemini. Ilanga liyashesha ukushona ntambama, ekuseni liyaphuza ukuphuma. Ehlobo utshani nezihlahla ziluhlaza, kunezimvula, imifula iyagcwala. Izitshalo zikhula ngokushesha. Ubusuku bufushane, imini yinde. Ilanga liyaphuza ukushona ntambama, ekuseni lisheshe liphume. Uyazi ukuthi umhla wokuqala kuMasingana akusiyo inyanga yokuqala konyaka kwethu e-Afrika. Okhokho bethu babekwazi ukuthi unyaka uqala ngempela lapho ilanga libuya ekhaya eningizimu. Cishe ngomhla wama-22 kuMandulo kwenzeka okuthile okumangalisayo esibhakabhakeni, lokhu okubizwa ngokuthi i-spring equinox. Cabanga umhlaba ufana nesikali esikhulu. Ngalolu suku ilanga limi ngqo phezu kwe-equator. Lokhu kusho ukuthi imini nobusuku kuyalingana ngokuphelele. Amahora ayishumi okukhanya namahora ayishumi obumnyama. Lona ngumzuzu wokulingana okuphelele. Okhokho bethu babenobuhlakani obukhulu kakhulu ngoba babekwazi ukubheka isimo bese beyabona ukuthi kwenzakalani. Ngisho nezinyanga baziqamba ngokubuka isimo, babuka ukuthi kulesi sikhathi yini eyenzakalayo. Kulapho bakwazi ukuthi baqambe izinyanga ngesizulu ngokuhlola isimo esenzakalayo ngaleso sikhathi. UJanuwari ubizwa ngokuthi uMasingana ngesizulu ngoba yisikhathi sonyaka sokubheka izitshalo eseziqala ukuvuthwa. Igama lisuselwa esenzweni esithi singa, ukubuka ngokucophelela, ukusesha noma ukubheka nxazonke, okusho ukuhlola izivande ukuze kutholakale ukudla nokuhlola impumelelo yezitshalo zonyaka odlule. UFebruary ubizwa ngokuthi uNhlolanja ngesizulu ngoba ngokwesiko yisikhathi lapho izinja ziqala khona isikhathi sazo sokuzalisana. uMarch ubizwa ngokuthi uNdasa ngesizulu ngoba ngokwesiko yinyanga yokuchichima kokudla, lapho ukudla kukuningi futhi abantu besutha kahle. Igama lisusela enkulumeni ethi izindasana. Leli gama lalibizwa izingane ezinesisu esikhulu ngoba zazidla kakhulu.
U-April ubizwa ngokuthi umbasa ngesiZulu ngoba yisikhathi lapho abantu beqala ukubasa umlilo ukuze bazifudumeze ngenxa yamakhaza. uMeyi ubizwa ngokuthi uNhlaba ngesiZulu ngoba yinyanga lapho isitshalo senhlaba siqala ukuqhakaza. Igama libhekisela ekugwazeni noma ekukhuphukeni phezulu kwezimbali ezibomvu zenhlaba ezibukeka sengathi ziyadubula ziye esibhakabhakeni. uJuni ubizwa ngokuthi uNhlangulana ngesiZulu ngoba yilapho emasimini sekuvuniwe sekusele izinhlanga. Imfuyo nayo iyadedelwa ukuthi isingangena idle khona. uJulayi ubizwa ngokuthi uNtulikazi ngesiZulu ngoba yilapho sekunomoya omkhulu sekuqala ukuqubuka izintuli. u-August ubizwa ngokuthi uNcwaba ngesiZulu ngoba yilapho sekuzophela khona ubusika sekuzongena intwasahlobo. Igama uNcwaba lisuselwa egameni elisho ukukhazimula okusha. Libhekisela kuluhlaza olusha oseluzoqala ukuvela njengoba ubusika sebuzophela. uSepthemba ubizwa ngokuthi uMandulo ngesiZulu ngoba umele ukuqala kwesikhathi sokulima. Uvame ukubizwa ngokuthi inyanga yokuqala. Igama lisusela esenzweni andula, ukuqala nokuqalisa, futhi lichaza ukuqala kwehlobo. u-Okthoba ubizwa ngokuthi umfumfu ngesiZulu ngoba yisikhathi sonyaka lapho sekuqala ukumila lokhu kade kutshaliwe sekufufuzela. uNovemba ubizwa uLwezi ngesiZulu ngoba yisikhathi lapho imithi ikhipha amanzi ajuzayo awulwelwezi. uDisemba ubizwa ngokuthi uZibandlela ngesiZulu ngoba imvula enkulu yasehlobo idala ukuthi utshani lukhule lube lude kakhulu, luvale izindlela futhi ludide abahambi. Abahambi bagcina sebeyizibile leyo ndlela. Ezizweni zamaNguni nakwezinye izizwe zabantu kunenyanga ye-13 ekuthiwa uNdida noma uNcwayi. Le nyanga ingaphakathi kukaNtulikazi noNcwaba. Le nyanga yenzelwa ukuthi silandele kahle, sihambisane kahle nenyanga. Njengoba i-lunar month ithatha cishe izinsuku ezingu-29.5, izinyanga eziyi-12 zihlanganisa izinsuku ezingu-354 kuphela. Lokhu kushoda ngezinsuku eziwu-11 uma kuqhathaniswa nonyaka welanga ophelele onezinsuku ezingu-364. Ukube okhokho bethu abazange bakulungise lokhu, kwakungenzeka bagcine sebevuna phakathi nobusika. Izazi zezinkanyezi zase-Afrika zazibona ukuthi inyanga nezinkanyezi njengesilimela iPleiades zisuke zingahambelani, base-ke sebefaka le nyanga leKandida. Igama lisuselwa egameni lesiZulu elithi dida elisho ukudida, ukuphambanisa noma ukulahlekisa. Inyanga edidayo yabizwa kanjalo ngoba yayiphazamisa ukubala okujwayelekile. Ibalulekile le nyanga ukuze kube khona ukulingana.